uZuma ubebukeka engakhathazekile ngesikhathi engena enkantolo eyobhekana necala nomele asolwa nabo iThales uPierre Jean Marie. Abamesekayo eqenjini iANC bebephume ngobuningi. We-advocate Thabani Masuku utshele inkantolo ukuthi uyena osethathe intambo njengommeli kaZuma, kanti lo bengummeli kaZuma uEric Mabuza ubekhona enkantolo ezohoxa ngokusemthethweni njengommeli wakhe kuleli cala. Inkantolo izwe ukuthi uZuma ufuna ukufaka isicelo esikhethekile sokuphoqa ukuthi u-advocate Downer ashenxe njengomshushisi wombuso ngoba ethi akanalo igunya lokuqulisa leli cala. We will return on the 26th of May this year. On that day, the affidavits might all have been filed or they might not have been filed. We'll have to see. But then at least by then, the state would have had notice in terms of section 1061H. And the 26th of May can then be used, if nothing else, for taking the plea. Abammeli bakaZuma abazange baveze izathu zabo zokufuna ukufaka lesicelo kanti kulindeleke ukuthi silalelwe ngesonto elizayo uma esehlinzekwa ngohlu lwamacala abhekene nawo. It's something that we are not happy with. They could have raised this thing when they said they were trial ready the last time. What they want to bring to say that the prosecutor does not have delegation to prosecute. He's a member of the prosecuting authority. They have been dealing with him for the past 2 decades. But we're hoping that they are not trying to bring what has failed through the back door. Minister of the Law, thank you for attending today. Omunye obekhona enkantolo ungqongqoshe wezemisebenzi kahulumeni uPatricia de Lille nozobizwa njengofakazi wokuqala wombuso. Uyingxenye yofakazi abangama217 abazobizwa kuleli cala. You know, I must be honest, I've given up after 22 years. And you know, seeing all the shenanigans around the case and all the court cases and the waste of taxpayers' money. But I'm very, very relieved that we're finally here for it to begin. Kusenjalo abalandeli bakaZuma babuthane ngaphandle kwenkantolo. Lona wayengumengameli wezwe wathola ithuba lokuqala lokukhuluma nalabo abamesekayo esikhathini esingaphezulu konyaka. Awukwazi ukuba necala kuze kuphela iminyaka emibili kushintshe ngisho izinto lezokuthiwa ama charges amacala obekwe wona alokho enqwelwa ngapha elulwa ngapha ebazwa ngapha. Angifuneke ukusho okuningi ngoba okuningi sizokusho enkantolo ukuthi yini le esikhala ngayo ukuthi leli cala alinabo ubulungiswa. Kulabo abakhulume nabalandeli bakaZuma kukhona unobhala jikelele we-ANC omisiwe uAce Magashule kanye nosihlalo we-ANC kwaZulu Natal uSihle Zikalala.